Siyaphila. Angingaqali ke ngikhuluma. John, awuvula igate kuqala bese ngiyakhuluma. John, nje vula igate. Nakho, selivula iJohn igate. Usengaphakathi. Mabhinca. Sibonile lapha sisuka kuMroza simvotele ehlukanisa unyaka ngokuyikhandla nokuyimisela. Seza nakunto encane futhi ngokunjalo sawuhlukanisa unyaka. Kulonyaka ngathi sinezibhadi asibanga nayo ingoma engangena lapha ku top 10. Asisukufunzwayo ukuthi sivotele ingoma engekho kwi top 10. Ayivotele ingoma esiyingenile. Lokho ukuthi sinomona sinomona omuhle ngoba umona wethu uyabonakala, siyabanxenxa abantu bethu ukuthi bavote ukuze kuhlukanise unyaka. Kodwa asisukuphoqwa ukuthi asivotele ingoma engekho ku top 10, ingoma engene ku top 10. Futhi nje kuyasilulaza ukuthi kuthiwe sinomona. Sesizokhuthala kanjani phela manje ukuthi sithi akuvotwe sekuvela ukuthi sinomona. Bafethu, bangakafiki ithuba lakho solingakafiki, singaphuthumi into zabantu. Okumnandi umculo lo ukwamaskandi, umculo wesintu, noma ngabe kungangena noma kuthiwa uBig Zulu noma ngabe uJohn uvula igate, uma ngabe nje hlukana unyaka usuhlukanisa ngendlela emnandi, asukufunzwa ke into engakabi yona. Siyacela bafethu, fasana ukhona. John vula igate. Yazi yazi wena bafethu. Hayi bafethu hey masikandi. Ulela nje kuba neseyi ukuthi engasho ngaphandle. Mayingcona vele. Ake ningishuthe ngikhulume. Ake ningishuthe ngikhulume. Kodwa mkhaya mfana kithi hayi. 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 Manje uvelelani? Wawuthi ubhalile nje kuphela nje wakho umuntu. Manje uvelelani? Ake ningishuthe nami ngikhulume. Wemfana nje ngobutatazela uyitshele enkonzeni, wemfana ulandele inkonzo esimahhala. Wemfana